Manje wena sisi yini obuyifisa mhlawumbe ukuthi aqhubeke alobole lo amlobolayo akuphumele endlini noma ukuthi alobole wena? Kosenkantolo angeke ngizodlala ilight, ngizombiza ngelight. Ngeke ngizodlala ilight eThekwini. Ngicela angilobole. Kahle kahle ngifuna ngilobole kosenkantolo. Bese nihlala isikhathi esingakanani indawonye? Unyaka ka12 lo kosenkantolo. Imali nabeyibekile ukuthi uzolobola ngayo? Imali phela kade ezongilobola ngayo isahlamthini okwayikade sengibuzile komalume. Kwakuthiwe u3000 isahlamthini. Kwathiwa isikhwehlela kwathiwa u700. Nenkomo ke ezu9. Kosenkantolo. Indaba zibe u9 lezi ezinye zasalapha. Phela nkosenkantolo lezi ezinye angithi vele ngike ngagana. Ngase ngiyabuya emendweni njengoba umyeni wabe seyadlula emhlabeni. So inkomo iyodwa iwumalini yokulobola? Enkosenkantolo sesingacalculate ngicela ukuthi inkomo njengamanje so 9000 iyi. Okay, ethe zibe zu9. Yeah. Mr. Ngubani, Kosenkantolo. wadlala istokfela sikamalini? Ake ngifake nje u1000 ngenyanga to 1.5 kanjalo Kosenkantolo. Uhlukanise malini mekuphela unyaka? Bona hayi akubanga kubi kangako. Kuthe nje 18,000. Uma ucabanga uMsihlabisa angalotsholwa ngeinkomo ezingaki? Hayi ngicabanga ukuthi Kosenkantolo singabiza mhlawumbe abazali mabesekhona babuze ngoba ngisahlangene naye Kosenkantolo. Akunankinga imini bengingasho. Ukuba wena ubumzali wakhe ubungambizeli inkomo ezingaki? I think bengabantathu. Hayi azikho. Mhlambe bese ngamnika noma u3 wey. Yeah Kosenkantolo. Mawubuka inkomo eziningi njoba kunesomiso zidlulile emhlabeni. Njengoba zidlulile emhlabeni inkomo azikho ngempela. Inyama yebeef iyashoda. Inyama eningi yebeef siyilanda kwamanye amazwe. Kosenkantolo lokho kwenza lento ivele ibe complex mo. ngenye indlela. Bengakhulumi ngenkomo ethi mo. Bengikhuluma ngeenkomo zemali. Ngoba vele asikho isibaya ekhaya. Isibaya sasekhaya yibhenki. Yileso ezesomiso cha. Nathi asidingi.